ziphoqeke ukuthi zifulathele amakhaya azo ezinye izakhamuzi zasemjondolo yase-Randfontein ngenxa yokwesabela impilo yazo. Abamba igolide ngokungemthetho ozamazama basolwa ngokungenela izakhamuzi emakhaya azo bazihlukumeze okukhona kuzo nokuziphanga. Kumanje labantu babhaciswe ezindaweni zesikhashana emahholo omphakathi. Sekuphele izinyanga ezimbili manje abahlali beyifulathele lemjondolo yaseSporong. Bakhala ngozamazama abathi babahlalise libhojozi nosekuphoqe ukuthi beyobhaciswa ey'ndaweni zesikhashana okhona kuzo amahholo omphakathi. Kunzima laba bala. Ya kunzima ngempela. Kusosuku labafana bamasudu bayafika bazamazama. Bafika vela basidubula naye lo bamngenele vela la. Ya that's why abalekile ubona makuso. Ya ubalekile vele esimo vela eyisuhlungu too much la. Asihlali kahle at all kahle ngoba silala phansi asinazipuntsha asinangubo siye into zethu emuva la suka khona nalana la sikhona njengamanje sisuke sibaleka asukanga siziprepareile ukuthi sizalana. Lolu daba lubikiwe kuziphathimandla nezithathe isinqumo sokuthi laba bantu beyobhaciswa emahholo omphakathi. This thing iqale ngo-6 November 2025. Lapho amazama efike ngemoto zabo bafike badubula bonke abantu kade bekhona behamba beshaya impempe. As a community saphuma sithi siyolekelela lakhala khona impempe safike sathola ukuthi these people abashaya impempe is not the committee members. Yibo bamazama. Abahlali bathi ababona ukuthi basayophinde bebuyele emakhaya abo. I don't foresee any reason for us to go back where we were to go wherever. So I think the best remedy is to stay where we are at this juncture, because the place itself it has been vandalized. So angiboni ukuthi kubalulekile ukuthi singaza sizobuye lapha, because the moment isiza lapha ubomi bethu ngeke bube right. Kunembuzo ke ngokuba semthethweni kwalemjondolo njengoba amanzi kanye nogesi kwafakwa umasipala. Ngiyamangala nxa like makukhulunywa ukuthi sizibekile kule ndawo, but ngiyazibuza ukuthi sizibeka kanjani kule ndawo, hence kune ama meter box plus indawo ine meter box kusho ukuthi imasipala iya-approve. Kube nesicelo sokuthi uhulumeni ungenelele kulolu daba. Kusenjalo ukhulumela amaphoyisa eGauteng uCaptain Mavela Masondo uthi abaphansi be-SAPS esifundeni saseMhlakeng basiqaphile isimo esenzeka eSporong. Lo mphakathi wasuswa umasipala ngenxa yezinkinga zokuhlinzekwa ngezidingo. Kepha-ke umbutho uyaqhubeka nokulwa nesihlava sokumbiwa kwegolide ngokungemthetho kanye nobugebengu kule ndawo njengoba sebebophe abasolwa abangu-274.